Verse 47. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and said, Jesus, you son of David, have mercy on me. Jesus, you son of David, have mercy on me. I guess ithole esiXhoseni ngifuna nje lokho. Oh, hallelujah. Verse 46. Yebo. Bafika ke eJericho. Bafika ke eJericho. uYesu nabafundi bakhe nesihlwele esikhulu babephuma apho eJericho. Unyana kaTimeyu, uBhatimeyu, imfama, wayehleli ngasendleleni enqiba. Wathi ke akuva ukuba nguYesu waseNazarethe, wadanduluka esithi, Yesu, Yesu, nyana kaDavide, nyana kaDavide, ngenzele inceba. ngenzele inceba uqedile. Jesus. Father, bless our food before we eat, Yes, in the name Lord. of Jesus Christ. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu linguwena Jesus. uqobo, ngalo uyakha, ngalo ubuyisa ithemba kwabangenaliqunga isibindi. uNkulunkulu wethu ongcwele, sazokodwa ukuthi Nkosi kaliwi lingena kwenza umsebenzi, Yeah, futhi alibuyi Jesus. lilambatha kuwena. Kepha uNkulunkulu Yes, lona loyo Lord. lizwayo impilo yakhe yakushintsha njengamanje egameni likaJesu Yes, Lord. Yes, Lord. waseNazaretha. Sithi ke sonke amen. Amen. Phinda futhi nginibungelela ke emuzi waseDuncan wonkana egameni likaKristu Jesu. La sifunda khona lithi ke iBhayibheli lami uJesu uhamba nabafundi bakhe. Lithi iBhayibheli bathe uma befika eJericho, andibonga igama lenkosi uJesu. Oh, yes, Lord. Lithi ke iBhayibheli endleleni ababezokudlula kuyona kokukhona owayehlezi ngakuyo engaboni. Alibonga igama likaJesu. Jesus. Lithi iBhayibheli malikhuluma ke ngayo lithi unyana kaTimeyu uBhatimeyu wayehlezi ngakhona. Yeah. Now lithi ke iBhayibheli wayengaboni. Lo ongaboni angilizwa kahle igama lakhe kodwa ngizwa kubizwa imeko yakhe. Hallelujah. Angazi noba khona into abantu abangizwayo. Lithi iBhayibheli unyana kaTimeyu uBhatimeyu Oh, yes. Jesus. wayehlezi ngasendleleni enqiba. Hallelujah. Nikhona kodwa webangcwele. Lithi ke iBhayibheli engilifundayo uBhatimeyu akaboni noma impumputhe engaboni. Number 1 kuthiwa unyana kaTimeyu. Number 2 kuthiwa impumputhe. Now igama abizwa ngalo elithi Bhatimeyu lichaza ukuthi nyana kaTimeyu. Jesus. Hayi ngoba igama lakhe kwakunguBhatimeyu kodwa wabizwa ngobaba wakhe. Ubaba wakhe wayekade engaboni. Leli gama elithi Bha lichaza ukuthi son of. Then elithi Timaeus lichaza ukuthi of Timaeus. Nikhona kodwa ngamanye amazwi Jesus. ubaba wakhe kuthiwe imfama, naye wathiwa imfama. Khona abantu abangcwele Hallelujah. ngoba kukhona la khona isimo sakho uma ngabe sesikongamele sifana nesimo zalelwe kuso ongasabonwa negama lakho ugcina sobizwa ngesimo sasekhaya. Lithi ke iBhayibheli lami uJesu ezokudlula uBhatimeyu esezwile ngayo nganyuka kakhulu bafowethu. Lithi ke iBhayibheli lami wamemeza kakhulu wathi Jesu ndodana kaDavide ngenzele inceba. Alibonga igama likaKristu Jesu. Ngamanye amazwi lempumputhe yayiseyikhathele isimo sayo. Oh, yes. Ayikho into ebuhlungu njengokungaboni ngoba ungadliswa nento engadliwa ngoba uboni. Lithi iBhayibheli lami lo wayezelwe ngaboni. Nikhona abantu abangcwele wakhula engaboni. Yonke into mayidinga isondezwe uyacela. Nikhona abantu abazalwane babethanda ukumsondezela bayamsondezela, babengathandi bangamsondezeli. Umuntu ongaboni uphila ngokuthi ukuze ayendaweni kumele banjwe omunye umuntu. Akakwazi ukuzenzela into eyedwa, udinga omunye umuntu. Angazi namhlanje izokhuluma nabantu endaweni yaseDuncan. Akade ukhala, akade uzama, akukho okuncedayo ngoba isimo sakho sikwazi ungakwazi ukuzenzela nto. Ngizomemezela ebusuku ukuthi ukhona ofika kuleso simo bese siyaguquka. Yes, Lord. Abantu bahlekisile ngawe, uphila ngenyama ezinsuku nemini, kodwa sizomemezela Yes, Lord. ukuthi ukhona uJesu uJesu. afikayo. Yes, Lord. Ayisefikile
izinto ziyaguquka mayisefikile Hallelujah. bayabona mayisefikile ziyasula inyembezi Siyasula inyembezi. ayisanibonani Oh, nje yes, Lord. the Bible says wayehlezi ngasemgaqweni ecela amalisha uJesu seyaqhamuka ngizotshela abantu ababodwa namhlanje ukuthi nangu uJesu ehlula ngendlela Jesus. nangu uJesu sekakhona Duncan Hallelujah. nangu uJesu asula inyembezi Jesus. kuleyo nhlungu phakathi kwayo Sathaba. kuleyo kulaleka sekakhona uJesu asokwenza izinto sekakhona uJesu asula inyembezi sekakhona uJesu wakhulula nayo mhlawumbe ekhaya lakho alusekho nomolo mhlawumbe ekhaya lakho anizwani ninodwa ningabalimo lodwa nizalwe endlini yodwa kodwa ningenelani anithelelani manzi izomemezela nasi isisombululo izomemezela nathi themba wabangenalo ungazibulali nawe ukhunjulwe ungazibulali nasi isikhathi sokukhululwa kwakho sifikile Hallelujah. lethi iBhayibheli wamemeza kakhulu ili kamanze mishalabaha ivumelani ngisho into yodwa ukuthi leyo meko phakathi kwakho phakathi kwayo idinga wena leso simo phakathi kwaso asidinga omunye umuntu kodwa sidinga wena sidinga umuntu usuke lapho ukhona umemeze mina ngikhuluma nabantu abasengikhathele ukuhlupheka Oh, Jesus. sengikhathele ukubulaleka sengikhathele ukuhlukunyezwa sengikhathele ukulala ngenyamezi Jesus. mina ngisekulabo bantu abathi yasu namhlanje yenzela inceba yenzela ikhaya lami inceba yenzela abantu abami inceba uzomemezela ukhona uJesu okhulula nayo Jesus. Yes, Lord. now elesingisi iBhayibheli lithe have mercy on me Yeah, yes. now imercy negrace izinto ezimbili ezehlukene Yeah. kunale nceba ekuthiwa igrace kube khona inceba ekuthiwa imercy now imercy ile nceba ethi Jesu thatha okungokwami unginikeze okwakho Jesus. then kube khona igrace igrace ithi lento noma ungayideserve kodwa uzoyenzela now uma Mephibosheth ualiswana uBhathimeo unenkinga yodwa ethi angiboni wena Yesu uyabona have mercy on me ngamanye amazwi thatha ukungaboni kwami ukinikeza ukubona kwakho Yes, Lord. thatha ukungasebenzi kwami ukunikeza ukusebenza thatha ukugula kwami ukinikeza impilo Jesu ngenzela inceba Yes, Lord. Jesu have mercy on me unabantu eDuncan abanezimo abangazi ukuthi bangaya kuphi nazo kodwa sizomemezela yisa nazo kuJesu bonke ababulalekayo nabasindwayo babefika kuye imthwalo iyathulwa izigulo zeminyaka ziyaphiliswa nawo ngenathemba nalithemba nawahlukumezekile nalithemba Yes, Lord. wasa kuJesu wasa kuJesu the Bible says wamemeza kanti uJesu akamzwanga weziwa abafundi and the Bible says abafundi bazama ukumtholisa ngoba kusinenkinga yokuthi abantu mangabe ufuna usizo bakube yibona bathi thula wena uba ngomsindo ayinikhona kodwa abangcwele ngoba abantu abangayi-understand inhlungu odlula kuyona bazokwenza noma yini ukuthi bakuvimbe ukuthi ungamemezi ayinikhona kodwa webangcwele ithi bantu bamthulisa uma uBhathimeo kodwa khona kunjalo webafowethu wamemeza kakhulu wathi Jesu ndodana kaDavide ngenzela inceba kade kwasuthuliswa ngabantu bethi abantu zenza ngcono bathi yeke lento yenzayo ikaze yenzeka ndawo akekho la ekhaya owake waphumelela ucabanga ukuthi ngubani wena isotshela abantu shiya abantu memeza uYesu ufuna abamemezayo uthi inkonkozane yakuvulelwa funani nakufumana uleso simo sakho memeza uThixo kuleyo ngxaki yakho emshadweni endlini yakho, emveleleni. Memeza. Hallelujah.
The Bible says bamthulisa. Ithi balukwaba ima ememeza kakhulu. Ngoba kukubiza ukhathale isimo sakho. Yayisikhathele le ndoda ukuthi ayingeke. Njalo mina mangizohamba ngiyofuna into yokudla kumele bangithathe. Bangise babethanda bafike na late ngibulaleke na indlala. Sengikhathele ukuhlukumezeka. Sengikhathele ukubizwa ngemeko yasekhaya. Sengikhathele ukufaniswa nokhokho bami. Sengikhathele ukufaniswa nabantu engizalwa nabo. But I want to be unique. Yes! Yenzela inceba. Yes! Akuhambi kahle. Yes! Kuphelile ngami. Yes! Ekhaya. Yes! Ukhaya. Alusekho uxolo. Akusekho kwanwaba. Yes! Yenzela inceba. Sizosho njalo. Nawe ungakwenzela inceba kuleyo ngxaki yakho. Nawe ungakwenzela inceba kuleso simo adlula kuso. Nawe nasenyembezi zingasulwa. And the Bible says, uJesu wamnaka khona umbizayo. Yabona mambiza ugcwele ukukholwa kwenzeka ukukhala kwakho kungazwakali. Yabona mambiza lento ungayimemezi nje ungabe ukuphimisela kwayindebe kodwa isuka enhlizweni nangokukhona ukukholwa akwenzeki ngoba kamanye akanyakaziswa amazwi siwakhipha. Unyakaziswa ukukholwa okungasemuva kwamazwi siwakhipha. And the Bible says ukukholwa kwakhe ngoba wakholwa ukuthi njengoba esefikile nangizohlukana nobumfama. Njengoba esefikile nangizohlukana nokungaboni. Wathi ngizomemeza masiyangizwa. Ngizomemeza masengiyakhululeka. Ngizomemeza masenyembezi zami eseminyaka ziyasulwa. The Bible says wathi uJesu mlethele la. Namhlanje sifuna abantu endaweni yaseDuncan abazothi Jesu nami ngazi isimo sami nango mina ngibile inhlekisa ngiphila impilo engena direction. Ngiphila impilo yokuthi ngizibona sengivukile kodwa impilo yami ime endaweni eyodwa. Jesu namhlanje ngenzela inceba. Lithi iBhayibheli wathi mletheni apha. Mletheni kimi. The Bible says bona kanye labo ekade bemthulisa kodwa hayi abamlethe ngoba uNkulunkulu mesokuphakamisa bonke abantu abakade bediqilela phansi bekwazi into yokusula inyawo. Yibona abazokulanda phakathi. Yibona abazophenduka isitendi sakho bazokhuphuka ngaso. Abahlekile izolo basazokushayela izandla. Abathukile izolo basazokucelebrate ngoba ingcaba ayisayifikile ziyosula inyembezi. Just ngenzela inceba. But the Bible says yasukuma isimanga lithi iBhayibheli yathi abathu uhlaka eyayihlezi phezu kwayo thatha ingubo yaya naye kuJesu nikhonkote webangcwele. And the Bible says uma ngabe fika uJesu ubuza umbuzo wodwa uthanda ukuthi ngikwenzeleni. Webantu baseDuncan kunombuzo namhlanje kusihlwa. Yini othanda ukuthi uYesu akwenzele yona? Yini othanda ukuthi uNkulunkulu namhlanje akwenzele yona? Yisiphi lesimo esingakumisanga kahle? Yisiphi lesimo esingakuphethe kahle? Hayi sanibonani nje. Yisiphi lesimo esikuhlukumezile nakho yazi? Uthanda ukuthi akwenzeleni? Uthanda ukuthi wenzele into zikwenzele? Yini othanda ukuthi uyenze? Lithi iBhayibheli lami wakhuluma uMathipha uBhathimeyu wathi weYesu angiboni. WeYesu angithandi isimo engibizwe ngaso. Angiboni. Namhlanje ngifuna ukuba negama elisha. Ingasabizwa ngoBhathimeyu. Ingasabizwa ngongaboni. Jesu ngenzela inceba. Jesu yasula inyembezi. Jesu. And the Bible says uJesu ukhuluma ngokukholwa kwensizwa. Uthi ukukholwa kwakho kukusindise. Ukhona yini okholwayo namhlanje ebusuku?
khona inokholwayo kusihlwa Jesus. khona inokholwayo noma uhambe emgaqweni mangabe uyakholwa ukuthi into zakho ziyenzeka njengamanje amkela ngokukholwa ngoba kuyenzeka kokholwayo khona inokholwayo lalela namhlanje uJesu ufuna okholwayo inqaba ifuna okholwayo inqaba isetshenziswa ukukholwa ukhona inokholwayo ukhona namhlanje uJesu mawungangehluli nami ukhona inisihlwa uJesu yenzela ikhaya lami inceba Jesu ngidinga wena ngidinga wena sisiyathandaza masokuthandaza nje ungasali kule lifu ungasali kule move ekenizi librahanza ni shalera hazebrahane korata kata prakata zikelenzo ni alebrahenzo sha zelibrehe yakadi alabrahade sherebrekenze lita brekete tekeriasko paha Yes, Lord. zelibrehenzo ni shala ukona inoti yes kenze liceba kenzeka ngokholwayo kenzeka ngokholwayo shamandike pretukapa zelerianza nikeleso brade kelianzo koratatakata brakata yakatata Oh, keyataka Jesus. sesiyathandaza nje bafowethu ilikamane liyareheskopaha kodwa nje uma ukhona kule ndawo ufuna ukuthi Jesu lapho khona nje siphakamisa nesakho bathi Yesu ngenzela inceba noma ngabe usekhaya God bless you ngiyayibona izakhe lapho khona bathi Yesu ngenzela inceba siphakamise Hallelujah. siphakamise kanjalo siyathandaza ungasasehlise nesiphakamise into ungasithoba Oh, Jesus. inceba izokwehlela phezu kwakho Oh, njengamanje yes, Lord. korapakata brakataya ila barakanenzo Jesu ngenzela inceba Jesu have mercy on me have mercy on me have mercy on me hela kapa zenindi kanima aso ibona mina nakunkulunkulu uzokhulula abantu manje nakunkulunkulu uzovula iminyaka kade ivalekile nakunkulunkulu uzophendula nakunkulunkulu uzovula nakunkulunkulu seka endaweni yasedakeni usafikile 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 nadiveba orabakosaka pakata ilibrahanzo salabaya sesiyathandaza wenkulunkulu wena unguJehova ozwayo uNkulunkulu ophakemeyo uNkulunkulu ogcwele uNkulunkulu obona iso lakho liyabona Heavenly Father egameni likaJesu nazi izandla uNkulunkulu ezinye ziphakeme ezindlini ezinye ziphakeme lapha emgaqweni uNkulunkulu ophilayo egameni likaKristu Jesu inceba yakho umusa wakho wehlele phezu kwabo umusa wakho ushintshe impilo zabo umusa wakho baba ungene lapha kujangena khona uqaqe lapho kuboshwe khona my Father I pray in the name of Jesus Christ baba wethu ogcwele abekade begula bayaphila abekade Nkosi bemoshiwe bayakhululeka egameni likaJesu waseNazaretha egameni likaJesu waseNazaretha egameni likaJesu waseNazaretha Oh, Jesus. silikashani mahanza libaha. Thank you Lord Jesus umoya wami Nkosi ona lampele ngewena sengidinga wena umoya ulamele sengidinga umoya wami
Sengidinga wena sengidinga. Sengidinga Hallelujah. Ake simshaleni uNkulunkulu indizana nje. Ushale uJehova izandla kakhulu. In the name of Jesus Christ. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Thank you, Jesus. Mozi waseDuncan. Hallelujah. Siyabonga kakhulu in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Asenze nje lezi imemezelo. Hallelujah. Siqale nje lapha siphuma ke eSMI Christian Church. Hallelujah. Ilapha ya eSanta go17 alibona igama likaJesu Jesu. Hallelujah. Samba ke nodumo kuye TV noma imovement ibona laba imovement leyibona la. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sisha nzanda kakhulu. Oh, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Siphuma ke phansi kwenkonzo bese ngiyishile eSMI Christian Church. Phansi kodwa uBishop uMntumntum. Hallelujah. Hallelujah. Asimemeki bakithi. Ngomvulo lapha eholweni eBhashe ne. iBhashe ngindlela. Siyanimema bakithi. Sinemvuselelo lapha ezothatha iveke ezimbili. Jesus. Hallelujah. Iyaqala ngo5:30 yabe intercedwa. Every evening ngo5:30 ntambama. Sizokutholakala lapha ehole alibonke bakaJesu Christ. Amen. Yes, hallelujah. Sinemvuselelo lapha abagulayo bayaphila. Iconvert abangcwele kuzoba ideliverance izokwenzeka. Kuzoprofetha abantu akudinga beprofethwe lapha in the name of Jesus Christ. Into zakho zokukhuleka and then impilo yakho ayisokuze iphinde ifane. Hamba ke umeme ihlobo sakho bebumngane. Umeme umndeni wonke utshela ukuthi sambe seBhashe. Ngomsombuluko ngoba noma ngeMonday in Jesus name. Nkosi yomusa ke ayibe nani siyanithanda nje. Ake nisho kamnandi nithi ingoma. Iyelelele ingoma. Ingoma. Yebo ke masi. Siphakamisa uThumalayo ye Roma. Ngithi ingoma.